Khuluma moya wami. Ake sikhompithe Khuluma we. Ubani ku5 seconds. Bafika. Bawu3 nje abantu la. Uleka. Amanamba aziqhu. Mase bebona le njalo. Ngiyazizwe nayo mina ngekuwest. Mina ngashaya i1000. Kahle handsome. Nanokuthi handsome sizwa ngawo. Unesidina wena. Nangu sengibamba ngenkani ngicela ningikhulumela yeke ungibamba. Nange ngibamba ngenkani. Awungiyeke. Lalela South Africa. Ufuna ngijole no. Ufuna ngijole nalo sisi lo. Noma nalo. Uzalo noma ufuna ngijole nokamadlala vele uyazithandela. Noma ufuna nangu ngapha. Yaphela style Nkosi yami. Nangu vele uyazithandela. Ushaya usimo. Mese kambe uno prince kwabed. Phazamisa la kambe kuno prince. Awukahleni bo. Angisamfuni uPrince. Awusamfuni. Kodwa phela ngicela usukhulumile kumzansi. Usukhulumile umzansi ngizonijola nobabili kanye nomadongwe. Wena ngane hamba ogunda wena ngane. I never. Hayi na keep it. Muhle heritage. Muhle here nje. Simthandeli he. Uyabona here nje. Uhere nje igama lakho. Uhere nje ke lona. Sicela nombuko. Muhle here nje. Bacela uNonka. Nginitholele noNonka. Okay Nonka usukhethiwe. Writers Uzalo Clive abantu bacela ngijona uNonka. Ngiyabengiyaphi khona ngizomana kahle ngibe mbona. Hamba fake ufuna ubhetha. Owami wena man. Yeah, anithi nginitshela indaba zenu. Benithini nina last week? Benithini last? Musungena ngawo wonke phela. Happy New Year namhlanje. Imake ngakabe ngisavela ngapha. Kodwa nanka ama rings. Ngisavele kancane. What a one South Africa. Uvela ngama-ring. Sizwe hello. Sizwe kusele ngapha. Amehla awuvela hawu nami. Ihle lodwa. Simo sikutshele kangaka ukuthi ehlisa umsindo. Saloke sifikile la sinengana nawe ngento eyodwa. Nonka. Ngicela ukuvela nawe nje. Ngifuna ubusho. Ngibona necontent asathanda. Ngathi nomcimbi bukani? Ngathi umcimbi wabo. Umcimbi kaSizwe no. Ingubo. Ngeke ngibe nkosikazi odansayo. But i-shirt kumele ibe nengubo yalo. I-shirt kumele ibe nengubo yalo. Hayibo nangumadongwe keke. Ziyakhala ke manje. Usezoba hot, into azoba hot yona. Zabeso sevenza. Yahamba ngiyabona. Sekhona. Usasebenza. Sasebenza. Sokhuluma. Sasebenza. Ngizoba nibecela abantu Khuleka, sokhuluma. Ifoni yami. Uyisethi. Hayi Papa yini bangani bakhe? Papa yini? Yebo bangakanani babuka wena bonke? Uzoshaya unjeza. Ayi unjesu. Nasi sigebengu sakuyisethi. Baba. Hayi cabanga ngizophatha. Exact. Zolunga. Bengifuna ukukutesta ukuthi yona ngempela mase yakuthethisa phela you young wena. You are young. Thethisa Asifuna kushawa nje. Thethisa nje mina. Bengenzela lokho. Noma yini boza yami? Ngangeza lapho kwena. Mapisi yangena sena. Noma u5 rand. Ngikunika konke.
nangonkunzi. Nimbonile unkunzi? Simo sokuba yi-celebrity si too much. Bantu bomthetho. Hola. Niyaphila kodwa. Skhona. Sabawela iglass. On set. Muntu omthetho. Uyaphila kodwa muntu omthetho. Hola. Oh yes, sorry. Uthe uNonka ngithi hi. Uthe uNonka ngithi hi. No, okay ngizombiza ke manje. Okay, khule ungakhathazeki. Ungabisakhuluma. Uthi uNonka ngithi nje hi. uNonka uthi uyishaya ngesiphuzo. Athi ngimhlanganisele isiphuzo. Jaguar is working overtime. I'm working overtime, bruh. I want money. Me, I don't care about bullshit. I just want money, bruh. Yo, bruh, I just want money, bruh. I won't lie to you. Me, I just want money. I don't care about the fame. I just want money. My favorite trader. Thank you so much. How say buka abakubone futhi cha nje ngeke nje ungabe banomona ngawe uthi ngibakhombisa. Hello people. Shanda pa. Ma'am. Hi. All right, good. Hi, Sapil. Thank you so much. Hi, what was I live? Hey, when you need that. No, sengiyahamba mina. No, idatha nemali konke khona nonke. Mamela wena awufuni isibindi ukuze ungene kwisethu nesibindi. Isibindi. Woza ngapha. Buya ngapha. Athi ngiphume la kwi live.